Bamba kahle right in time. Usuphuma ngazile ngizokufica lana. Hey, ufunani-ke manje kumina wena? Mangane yami angizukukumoshela uxesha lana ngizokudlela isikhathi sakho. Hawu. Awukhuluma ushasheke ngijahile. Ayikho into engizoyishesha la. Uyazi ukuthini? Sinenkinga la. Si. Uthi si ubala mina nawe yini? Lalela la mina ngicela ungangifaki lezi zinto zakho zokuthakatha. Usuthakathe baningi usufuna ukufaka igama lami la. Wengane yami, lezi zinto ziyakufaka wena. Ayi ayingikhipheke ngoba mina manje kumele ngabe ngivukile etafuleni, kumele ngihambe. Angifuni ukuthi kuthiwa ngiyathakatha ekugcineni. Wena uyathakatha phela. Ngiyakuzwa lokho. Wengane yami, yazi ngithe mangiphupha lana ngaphupha mina nawe sibile emanyaleni and lokho akuyona into enhle. Hayibo. Angikhiphe kulowo manyala akho-ke mina. Wena shuthi unomona inkinga yakho. Selokhu ngivula itafula nje usufuna ungidlela umona. Indaba wena ungafuni ukubona omunye umuntu omnyama njengawe eya phambili. Mnyama. Uyazi mina la ngizama ukuhlenga wena. Bathi abaphansi kumele mina nawe senze inhlambuluko. Sithole inkukhu namakhandlela amhlophe mina nawe sihlangane sihlambuluke. Khona izinto zethu zizohamba kahle. Awubatsheneke laba phansi bakho ukuthi mina nawe asoze sahlangana phansi nopharafini. Ngiyakuxwayisa ngizwela ukuzokuhlenga la. Bathi abaphansi once yaqala lento zakhala. Zakhala. Zakhala wewe Amahle. Ngiyakutshela wena into eyokulamulela iyodwa ukuthi uthole imbuzi emnyama emnyama bakubelethise yona bayihlabe ibhide ize iphelele kuwena. Angazi ngoba unamabhadi wena yokubhokoda umkhonto wena. Ngeke usurvive wena. Awukami ney'nganekwane zakho. Hayi bo, hey, hey wena. Hey, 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 ngikhuluma ngizokwenzela mahhala ke. Ma. Hey wena. Manje usho master njani? Bhizinisi yakho lelo kuba mashonisa lihamba kanjani? Awusho ntwana, nama client. Hayi lutho futhi uthi ngiyacabanga yazi. Cabanga. Yabona-ke ntwana yami, kuyo yonke into oyicabangayo wenze sure ukuthi ayi-affect ibhizinisi lami, okay? Hawu, uzokhokha musa. Wena uzokhokha. Awunamali wena, waziwa yimina, ulamba esiswini ulapho. Futhi ngizoyikhokha imali yakho konke nenzalo. Yabona ntwana, inzalo isuke incane ngale mali osuke ukweleta yona. Uyayibona yona? Usangididaka manje. Yabona life lami le lokishini abantu sebesijampile isikelemu sami. Sebejampile indlela engisebenza ngayo, ngi-operate ngayo. Yabona imali osuke uzokunikeza yona. Isuke incane nale mali le wena usuke uyishafile oyikhiphayo kule mali onginikeza yona. So mina ngihola kwasami. Dlala kanjalo. Yazi unice lo. Kumele uqashe mina manje mina kubambelayo. Yazi thina ngathi sesikhuluma kakhulu manje ushonele nami ngitholile yasamsosebenza. Wontanga yami baphumelele bonke mina ngisami ndawonye phusha amaphupha angafezeki nendlala ngapilwela sele wangidale ngabe phutha yini ukuza kwami emhlabeni bengingazi ngitshele. Awume sithi usungikukhuluma nje nethini. Ngiyaxolisa bhuti. Umeleni la? Ngisetohweni. Pho wangibuka. Phela ubhuti bengakaze asho lutho kumina ingakho Mkhulu lwezibosho. Cela ukhulule umoya wakho. Awusho sisi wami, uma usekliniki awazi ubona ukuthi unesi uyayibonela iy'guli zakhe abone ukuthi yabo lo uyagula-ke. Wena ingoba ungaboni ukuthi ngilambile. Phela mina bhuti bengeke ngigule bakwethu. Bengiyitshela ukuthi mina mhlawumbe uzoyifunela ama-directions. Kodwa-ke ngidayisa inhloko la ekhaya u-50 rand. Ngiyifuna yonke. 830. Ukuthi uphethe isibhamu. Imali. Okay, sifake ke. Thi. Hayi wensizwa. Awusho. Awusibanga wenye indoda kodwa nawe uyindoda zithini nawe? Awungibone into ayenzayo unani naye. Yathi. Kodwa indlela ukubuka ngayo iyasolisa bani. Ufuna ukuthini ngalokho? Ufuna ukuthini nge-SK? Hayi angisho. Hey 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 hey. Ibambeni ibambe bhuti wabantu ibambe. Uyabona ngisho sengathiwa ke mna ngiyiso ke leso sitabane. Indoda embi kanjena. Ungaze ngijakele wena uba umumbi. Ubona ngimumbi mina. Imali imali baba. Ikhona indoda enhle. Noma wena ufuna ukuba moja. Nihlangene ngami nina bowu-two. Hayi. Asihlangene lutho ngawe. Jongo uphendule. Umuhle noma umubi? Hey Beyonce. Hey. Ngathi sunethezeke kakhulu. Azibona kodwa. Ongenepasi uyihlolele ndoda. Hey. Bafana bami. Niyabona ukuze yonke lento phela esizoyenza ihambe kahle ibe yimpumelelo niyabona kumele nani nenze okwenziwa abantu. Hey! Niphose phela nani ebhakedeni niyabona. Hawu makhosi. Athi usebenzisa izinyamazane zokugcwala ibhakede. Usebenza thina futhi manje. Hawu, ndodana, yini manje? Eh makhosi, akithi sofuna ukwazi umsebenzi wami. Yebo bhuti kunjalo. Ya iyona ke asahloli ke manje. Hawu, Sesithi into esiyifuna. Xova ntwana. hawu bafethu, mana phela hawu ninokha mina. Ninokha mina bafethu ni-double crossa mina. Ubuthi sinokha kuqala nje. Xova ntwana. Bafethu ibhakede, hawu bafethu ma, hawu. Hawu. Hlala phansi. Labantu abanalo izwi lenkosi. Hayi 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 hayi. Sasazama futhi.